Sibe nokukhuthaza nje ukuthi-ke qhubeka wenze okuhle noma-ke qala wenze okuhle uma ukuthi kade ungakwenza okuhle emkhakheni wakho noma-ke emphakathini wakho noma emndenini ebanganini nje kubantu abasondele nawe akube nezinto ezinhle kuphela abasikhumbulayo ngawe nabasicabanga ngawe. uNkulunkulu ngalokho uyobe evula nje amasango empumelelo ekuphumelelise ngoba-ke uma kunabantu abaningi abakhalayo ngawe nemikhuleko yakhe iyathiyeka iyaphazamiseka ngenxa-ke yenyembezi zabantu abakhalayo. So mina-ke ngupastor WeNingi kafushane iphupho esilibhekayo la likamkhokhelo kaNgwenya uthi-ke kunjani pastor ukuphupha la usibaleke inikeza isibhamu. Mina-ke ngifake iy'mpahla zama-Jewish ngicela ukufokhasa kakhulu esibhamini sizobheka nje isibhamu. Uma uphupha la umuntu ekunikeza isibhamu uphawu lusho ukuthi-ke lindela-ke izinkulumo, lindela mhlawumbe iy'nkinga noma-ke ubungozi obuzayo nokumele-ke ubuqaphele, yabona. Kodwa kwesinye isikhathi ubuphupha umuntu ekunikeza nje isibhamu uphawu olungabuye nje lusho ukuthi mhlawumbe uzothola ukwesekwa nokuvikeleka ey'nkingeni ongahle ube nazo. Kukhona mhlawumbe umuntu yena lokho kade ekunika isibhamu noma omunye mhlawumbe uzokweseka aphinde akuvikele mhlawumbe uma usubhekene ney'nkinga ey'thile noma iy'nkulumo ey'thize uyokwazi ukuthi engenelele kulezo nkinga kulezo ngxabano ongabhekana nazo. Kodwa-ke futhi kuyenzeka uma uphupha ukuphiwa isibhamu njengesipho kube uphawu osuke lukusho ukuthi kumele uqaphele ngoba angeke mhlawumbe wakwazi ukuphumelela uma kungenzeka uzame ukufeza iy'nhloso zakho noma iy'nhlelo zakho ngokusebenzisa mhlawumbe ubugebengu noma ukusebenzisa izindlela ezingalungile, yabona. Uma sihlabela phambili okunye singakusho la ukuthi-ke uma kungenzeka mhlawumbe la uphuphe kubona nje isibhamu noma ubone umuntu ephethe isibhamu uphawu lubi nalo ngoba-ke la lukuchazela ukuthi-ke lindela mhlawumbe iy'nkathazo ekuzomele uzivikele kuzona noma kulindela empilweni ukuzivikela ey'meni ongahle ubhekane nazo ezizofika mhlawumbe ungazelele, yabona. Kwesinye isikhathi-ke futhi kuyenzeka uma uphupha ukuqhuma isibhamu uthole ukuthi-ke mhlawumbe la sewuphawu nalo suke kwexwayisa ukuthi lungiselela mhlawumbe la ukubhekana nesimo esingase sihole ekutheni ugcine usulwa noma ugcine uhilisana nomunye umuntu noma-ke kuba nje ney'ngxabano phakathi kwakho nomunye umuntu noma nabanye abantu esikhathini esizayo esiseduzane, yabona. Kuyenzeka futhi uphupha la udutshulwa-ke sike sakhuluma kakhulu uma uphupha udutshulwa ngesibhamu ukuthi-ke la nalolu phawu oluvame ukuthi luxwayise ukuthi iba mehlomane, sukuma uyiqinise noma sukuma uthole indlela zokuzivikela ngoba kunomuntu ongenzeka njengamanje ukubambela amagqubu noma kufisela ukubi futhi uzama ukwakhela uzungu noma-ke empeleni uyakugadla ukubelesele ngemithi, yabona. Asiphethe ngokuthi-ke kuyenzeka futhi uma uphupha la kuwena odubula nje omunye umuntu umbulale kube uphawu olusho ukuthi wena kungenzeka unolaka noma unentukuthelo noma umuntu ongaphathekile kahle, so kumele ubhodle ngesimo noma ngezinto ezikwenzeke wacunuka engenzeka zidalwe lowo muntu kade uzama ukumdubula noma kade umdubula noma-ke nje omunye umuntu osondelene nawe, yabona. Kepha kuma uphupha uzivikela ngokuthi udubule ubulale umuntu, lolu phawu esingathatha njengoluhle ngoba la suke lukhomba la ukuba nesibindi kwakho, likhomba ukuba namandla wakho, likhomba ukuba namaqhinga nezindlela zokunqoba izitha zakho esuke zikwakhela izungu noma esuke zama ukwenza kabi empilweni. Okungasho futhi ukuthi la usuke ukhonjiswa ukuthi uzokwazi ukunqoba izimo nezitha eziza kabi empilweni yakho ngenxa yokuthi mhlawumbe uNkulunkulu uzongenelela-ke noma-ke kuya ngokuthi ukholelwa kuphi lezo dalo okholelwa kuzona zizokwazi zingenelele zikunikeze amandla ukwazi ukunqoba. Siyabonga ividiyo-ke le ilayikhe nje ubusuyibhekile bese-ke ulindela-ke amanye sizowafaka nakuyiwa lakhe. Ungahamba ububuka manje amanye esiwenzile amaningi
nakhona khona ungacosha ungakhohlwa ukuthi-ke uma ufuna sichaza amaphupho ubhala ku-comment section, kodwa ubhale kahle nawe proofreader ukuthi does it make sense lokho okubhalile, ngoba I find it difficult sometimes indlela abantu ababhala ngayo, babhale nje ubone ukuthi kunama-errors amaningi and ubone ukuthi you don't care if umuntu vele abhala shiye kulenga nje kunjalo yabo. So kwenza ukuthi sometimes kuyagive up peace now to take your time and respond to izinto la ubona ukuthi umuntu ubhale vele wadlulisa yabo. So make sure ukuthi ubhala kahle in a point form